Aba bantu base-Western Cape bekhala bethi abantu base-Eastern Cape kumele bephume bephele e-Western Cape. Ake siyifakele ibuko le ndaba. Right. Lolu cwaningo lolu olwenziwa i-University yasePitoli luthole ukuthi ngonyaka kulinganiselwe ukuthi abantu abangale kuka-500,000 bayafuduka besuka e-Eastern Cape behambe beyohlala e-Western Cape njalo ngonyaka. More than 500,000 wabantu kulinganiselwe ukuthi bayafuduka besuka e-Eastern Cape beya ngala e-Western Cape. Right. Isibalo esikhulu esilandelayo esabantu abasuka ePitoli nakhuzane eGauteng besuka eGauteng behambe beyohlala elento le e-Western Cape. Now, abantu befika nje bezohlala lapha ne-Western Cape besuka e-Eastern Cape bafika bayasebenza, bayaqashwa khona, bayarenta khona, basebenzisa amanzi akhona kanjalo kanjalo kanjalo. Now, abantu base-Western Cape bayalwa manje bafuna ukuthi labantu base-Eastern Cape go back buyelani eprovince yenu. Ngalana uyabona ukuthi bambalwa abantu abaphuma e-Eastern abafudukayo besuka e-Western Cape beye kwamanye ama-province. Iningi labo lisuke liya e-Eastern Cape, the next liya eGauteng. Kodwa lincane kunesibalo sabantu abangenayo. Right. Njengoba nibonayo lana inqwaba yabantu, you have more than 500,000 wabantu coming from e-KZN bayafuduka bayohlala elento le eGauteng. Eastern Cape say more than 500,000, Limpopo say more than 500,000. Map ikhombisa ukuthi abantu abasuka eGauteng bona baphuma beyephi. Right. Uzobona la isibalo esikhulu sabo siphuma siye e-Western Cape. So i-Western Cape inabantu abaningi abasuka eGauteng beze kuyo kunalaba abasuka e-Western Cape beye eGauteng. i-KZN le ngiyababona labo line lapho. Ulayini ogqame kakhulu laphana usuka e-Eastern Cape ungena e-KZN. So abantu abasuka e-Eastern Cape bezosebenza e-KZN ngonyaka they are less than 250,000. Right. And uma uthi uyabheka ambalwa ama-provinces anabantu abaningi abasuka kuwo bezongena elento e-KZN. i-Western Cape nje bambalwa. Elandelayo after Eastern Cape kuba i-Gauteng. Okay. Ayithi niyabona-ke lena imap ekhombisa ukuthi abantu base-KZN baphuma beyephi. More than 500,000 uphuma uhambe eGauteng. Idlanzana elincane awulayini onyukayo uphuma uhambe eMpumalanga. Idlanzana elincane uphuma uhambe e-Western Cape. So you have more, isibalo esikhulu sabantu siphuma sihambe siyosebenza ngaphandle. Kodwa abantu bakwamanye ama-province abafiki bezosebenza ngapha. Okay. Right ke. Ngizama ukunivezela lana ukuthi lento lena ye-xenophobia ayizukugcina ibe about abantu bangaphandle kwezwe, kodwa izodlulela phambili sekubangiwa manje ukuthi ungwakuphi ne-South Africa. Right. Because i-fight ye-xenophobia ayikho ngokuthi ubani ungwaphi, kodwa inkinga ilapha ekuthenini ama-resources, imisebenzi abantu banayo na, izikhala ezikoleni zikhona nina, imibhede esibhedlela ikhona nina.